Sinibingelele sinamukele futhi kwisiqephu sama-20 20th. So singena kuZebuloni indodana yeshumi. uZebuloni is Prophet 49 verse 13, Genesis 49 verse 13. uZebuloni uyohlala ngasogwini lolwandle futhi uyoba ngasogwini lapho imikhumbi ihlala khona ibanjwe ngamahange futhi umngcele uyoba uziduni. Background kaZebuloni. Zebuloni indodana yeshumi kaJakobe okuyingane yesithupha ezalwa nguLeya. uLeya-ke wathi, uNkulunkulu ungiphile, yebo ungiphile isipho esihle, ekugcineni umyeni wami uzongibekezelela ngoba ngimzale indodana yesithupha. Wayiqamba igama elithi nguZebuloni, okuyigama lesiHebheru elihunyushwa ngesiZulu ngokuthi-ke amazwe ayisithembiso. Okungenzeka ukuthi-ke the meaning could be lost in translation. Ukubekezelela could be the key word, kodwa ayikho into ehlanganisa ne-meaning yesiNgisi ethi word of honor, okuhunyushwa ngesiZulu ngokuthi isethembiso, kodwa-ke sizokushiya kulenga lokho. So Deuteronomy 33 verse 18 to 19 uthi, uMose waprofetha ukuthi uZebuloni uyomunca ulwandle athole umcebo ezihlabathini zalo. AmaDashi nebala-ke alumunca ulwandle alususe endleleni ukuze bathole umhlaba kulomhlabathi, ukuze bathole umhlaba. Kulowo mhlabathi-ke bathola ingcebo enkulu eyayifihliwe lapho ka-oyela. So uZebuloni isona sizwe esihlomule ngendawo eyaba ngumpheme wokukhosela, haven, olwandle ngohlelo lwayo lodonga oluvimba amanzi. Ivikelekile olakeni lwamanzi ngenxa yalolu donga. Ichweba lemikhumbi yama-Dutch Rotterdam ichweba lematasa ukudlula wonke emhlabeni. Bangabakhiqizi abakhulu bakaphethroli, ngaleyo ndlela-ke, ngaleyo ngcebo baceba i-Royal Dutch or Shell Oil Company ikhiqiza u-oyela oseqopheni eliphezulu emhlabeni wonke. Abantu besizwe sikaZebuloni bazinza endaweni yaseHolland amakhulu eminyaka. Ukuhamba kwesikhathi-ke abanye bangena kwezinye izingxenye zaseYurophu nakwezinye izingxenye zezwe laseMelika enyakatho yalo, Pennsylvania, Michigan, njalo. iMichigan inomphakathi omkhulu wamaDutch wabalimi nabafuya impahla ekhiqiza ubisi, futhi-ke baziwa ngamasimu amakhulu eTulip, TULIP, uhlobo-ke oluthile lwezimbali. Isizwe sikaZebuloni ngabantu abazinzile ikakhulu abasebenza ngemikhumbi, ezolimo kanye nohlobo lwamabhizinisi amancane. BangamaProtestant ngokwenkolo, balwisana nalaba abazibiza ama-anti-Semitic, abantu abaphikisana nenkolo noma ukhuluma ngendlela ethile uma uphimisa amazwi acishe abe nenye iminingi. Well, ngizama ukuthola igama Semitic, anti-Semitic, SEMETIC. Ngihlulile ukuthola iminingi logama lelo. Ngihlule impela, so engikwazi ukuchaza what does the word Semitic mean. So you can try to Google the name and find out what the meaning according to your understanding, because mina ngiyachaza manje nginganidukisa or mhlawumbe ngichaza into eziningi, mhlawumbe ngikhohlwe nje igama elilodwa lichaza bona. Bakhombisa lukhulu uthando kumaJuda ngenkathi-ke bebafihlile ngesikhathi sempi yomhlaba yesibili. So ama-Protestant angithi niya-understand-ana nathi. Ama-Protestant le nkolo le yethu yahlubuka kuma-Roman Catholics.
Martin Luther was the first monk. At that moment, he was a monk to write 52 theses, 92 theses, yeah. Phikisana nenkolo nenkolelo nama-practices enziwa ama-Catholics. So ekugcineni-ke uthe when Martin wafa Catholic Martin Luther. Yonke into zakhe wayi-Catholic, but emveni kokuhamba kokufuneka emhlabeni abantu kwavuka abantu abazibiza abalandela iy'miso zakhe nezinkolelo zakhe or ama-practices zakhe, then base bezibiza ama-Lutherans, ngisho njalo. It's like Jesu wafa umJuda, ephila inkolo yamaJuda, kodwa ekufeni wakhe, ekushoneni wakhe, wavumbuka inkolo yobuKristu, abahamba ngezimiso zakhe nezifundiso zakhe. So it's just like that, bafethu. Nawo abantu baseZebuloni-ke banombono ongajwayelekile ngocansi nokusebenzisa izidakamizwa. Bona abantu besibili bakhuluma certain views about sex or sexualism. Abanye basikhuluma abantu baseSweden, uNaphthali lo sakhuluma ngayo ukuthi naye unjalo naye. Lokhu-ke kungase kuvele engxenyeni yesiprofethi sikaJobe lapho ekhuluma ngomngcele wakhe ofinyelela eziduni. Igama lesiHebheru likhuluma ngomngcele solisho amathanga. Lelo gama-ke futhi liyatholakala kuDaniyeli chapter 2 verse 32 elisho ukuthi imilenze yomfanekiso ihlukile kumathanga omfanekiso. Kungukuthi amathanga ayingxenye yomzimba umuntu ngasetshenziswa ocansini. Uma sekusetshenziswa isiprofethi samathanga, uJakobe wayebhekisa endleleni yonke yobulili yokuzijabulisa evusa inkanuko kwabakaZebuloni eyihlazo babeyijabulela. Inhloko-dolobha yaseNetherlands, i-Amsterdam, yaziwa nge-Red Light, district enikeza ngakho konke umuntu angakufuni kwenkanuko. Le mikhuba yaqhathaniswa-ke nabakwaZidoni basendulo bedume ukugunyaza kusemthethweni imikhuba yobulili eyisono. Ngizonixelela bazalwane, ngingasho thina singamaZulu, ezinto masiyikhuluma ziyalumela endlebeni zethu. Asithanda into ezifana zizwakale siyikhuluma, especially ey'ndaweni zasemasontweni. Kodwa ngokuba nami-ke ngifunda into ebhaliwe ukucwaningo ingqondo impela bha ngalokho uma kukhona ekukhulumile kwazwela kwalumela komunye, ngicela ningixole bafethu. Ngicela impela bazalwane, ngizamalana nami ukuzivikela. Ningashayi mina ngihawu, ningashayi mina ngisithunywa. Futhi-ke ningangisebenzi njengehawu bakwethu, ngisithunywa nje kuphela salento le engithumbileyo ukuba nginazise ngalokhu. Manje-ke ngeke ningijesele lokho nje bazalwane. Angizoqhubeka ngale clip because we're already in 8 minutes, so just only few minutes basithi-ke 10, only 2 minutes, but sokuyimithi elilodwa manje bengakhuluma. Asibambelana-ke isizwe sakaZebuloni, siqhubekele phambili-ke siye kwabanye. So Zebuloni uhlalaphi? Uhlala eHolland. Zebulonist, amaZebuloni abantu base-Amsterdam or Holland if you want to say. Siyabonga.